Moya loyingcwele athi no, I will listen and obey. Uma ngithi ngithatha lokho, umoya loyingcwele athi beka, I will obey. Nangithi ngiyale, umoya loyingcwele athi jika, I will obey. Makangivusa ebusuku athi khuleka, ngitawuvuka noma kubanza njani, I will obey. Qala kabusha, qala kabusha, moya oyingcwele, qala kabusha, qala kabusha, ngihamba nawe. Kungenteka ukuthi sengiyahamba nje ngoba bayangati ukuthi ngimake engobeni, akusane lutho kamoya, selele tight kuphela. Qala kabusha, ngoba bebangati ukuthi ngiyathandaza, vele ngitothandaza nge-experience ngoba ngiyakwati, but akusashake imazulu. Sizathu angikalaleli na ungiyala Nkosi, but namhla sengifundzile, ngicala kabusha. Father, in the mighty name of Jesus, Holy Spirit, we pray, egama lika Jesu siyathinikela mola ngcwele kuwe, egama lika Jesu sikhona kundzawo babe. Let your will be done etimpilweni tethu Nkosi. Silalele, silapha, sithume, khuluma babe, sibakho Nkosi. We pray, oh God, in the name of Jesus. Siyawabona babe baphutha ethu lasele namuhla, saze saba la singafuni khona, singathandi khona ngekwempilo. Siyabonga malo ingcwele kukhuluma nathi emini, egama likaJesu. Sisaqala kabusha, sikhulekela babe kukulalela, kuthembeka, kuthembela kuwe ngaso sonke isikhathi. Sikhulekela babe.